Ngikubingelela abalandeli be-channel yethu esichaza kuyo amaphupho futhi namhlanje ekhasini lethu sizana kulona kakhulu ke ngezinto ezithize suke singazazi ezinye uthola ukuthi uyazazi uyikhona ukuthi nje kufihleleke kancane ukuthi uqonde ukuthi ngabe kusuke khulunywa ngani. Namhlanje ke ngizoke futhi ngifike nento eyiba yiphupho kwesinye isikhathi igcina isiyenzeka ngempela igcina isiyenzeka ekhaya. Ukuthi ngabe uma kwenzeka lezo zinto noma uphupha leyo maphupho anjengalawo ngabe kusho ukuthini kuwe empilweni yakho ngokwangempela. Igama lami nguHlengiwe Sibongo ngokwambothoke. Namhlanje ngizofisa ukuthi ngeke ngichaze ngento eke ihluphe abantu abaningi uthola ukuthi umuntu akazi ukuthi lento ngabe iqonda ukuthini. Kahle kahle nje ubona kanjani uma idlozi lakho lilwa nezitha kakhulu ekhaya lakho ukuthi yiziphi izinto ozoziphupha yiziphi izinto ozozibona ngokwangempela ezitshengisa leyo nto engisho ukuthi kunjengoba njengoba ngizobe ngichazela nje njengamanje. Okokuqala amaphupho anjengalawo ozoba nawo wena uma idlozi lakho lomuntu olwa kakhulu nezitha. Uzophupha abantu abakujahayo uthola ukuthi omunye ufuna ukugwaza, uthola ukuthi uphupha abantu abakulwisayo, uthola ukuthi uphupha omunye ekushaya ngamatshe ngangakusho-ke vele lokho ngaphambilini. Uthola ukuthi uphupha nje uhlangana nomuntu avela akukhiphele ongamazi akukhiphele isibhamu ufuna ukudubulalala nala ujahwe nje. Okusho ukuthi yonke lento isuke ihlanganise izinto eziningi eziwubuthakathi empilweni yakho. Maningi-ke amaphupho asuke njengalawo uthola ukuthi omunye uzophupha uthola ukuthi uyalwa ilona elikhulu kakhulu-ke lelo. Uthola ukuthi uyalwa ulwa nomuntu ongamazi ulwe usuke uvezelwa ukuthi-ke kunezinto eziliwa yidlozi lakho ezinobuthakathi ongabazi ukuthi biyenzeka ekhaya ohlala kulona. Yini-ke ezokwenzeka kuwena noma ekhaya lakho izimpawu ozobona ngazo ukuthi impela idlozi lakho liyalwa lilelwa wena kunokuthi likusize ngenqubekela phambili licwile kakhulu ekutheni lilwa nezitha kakhulu uzobona kwenzakala ini. Okokuqala uzothi uma ugulelwa ingane noma izingane noma unomkhuhlane osuke uhlelwele ukuthi kube khona okubi okuzokwehla kulelo khaya. Kuzokwenzeka kanje. Uzothi mangabe kade uthenge ifridge yintsha uzolinganisa nje kanjalo uzokuhlanganisa. Uzothi uma uthenga ifridge yintsha uthi uyabona ifridge yakho isifile. Yini uthathwa lento yokuthi bizokwenzeka la ekhaya iphonswe ngapha kulento yale ekhaya isidingo ifridge noma leyo nto usuke nithengile. Ngaba i-iron kungaba isitofu kuvele nje kuthule kungabe kusasebenza ukusho. Ngabe mhlambe imoto uthola ukuthi isivele yathula nje awusazi uthina inkingane. Idlozi lithatha lento liphebezele kulezi zinto ezisidingo ongaphila zingekho noma zingasebenzi ungakwazi ukuthi uqhubeke uphile. Ingakho uthola ukuthi esikhathini esidlule bekuqikelelwa ukuthi emakhaya esihlala kuwo noma obaba emakhaya abawaphethe kumele uthola ukuthi umuntu ufuyile bakwethu wenzela ukuthini na. Wenzela nje ukuthi uma ngase kube kuthiwa kunomkhuhlane la ekhaya osukuqonde ezinganeni noma osukuqonde nje egcekeni noma ngabe kuthiwa kunento ethize la ekhaya kulelo khaya ohlala kulona efakelwe ukuthi ikushaye wena kodwa ingaqali iqonde wena. Iqonde qala ngabe mawuthi nezinkukhu ngoba izona zivuka kuqala ivele iqonde ithathwe izona ngoba izona ihamba iqala idlozi liyiphonse kuzona noma liyiphonse embuzini noma liyiphonse enkomeni. Uma ke nje uwumuntu nje ohlalela emalokishini ayikho indawo yokufuya bakwethu uke nje ungazi ukuthi ufuya kephi. Kuyenzeka ukuthola ukuthi uzofelwa yilezi zinto. Uthola ukuthi uzothenga ama-ayina kuze kube kawu4 ngonyaka noma uzothi hayi kusefuthi nalapho uthenga i-ayino elibhedayo noma eliwupomu noma eli-cheap kanjalo. Uthenge nje into ekuyiyona ebona ukuthi futhi iyabiza izohlala isikhathi eside inequality nesikhathi esokuthi singahlala isikhathi mhlambe esingango-2 years noma u1 year kodwa uthola ukuthi ayizoqeda leyo nto idlozi lakho liyalwa kakhulu nezitha ezisuke zimshaya egcekeni.
kwesinye isikhathi ungaze uphuphe ushanela endlini, ushanela noma egcekeni, okususa litshengisa ukuthi lihlala liyilwa noma lokho kokushanela kuhlanganisa izinto ezimbili. Kodwa nakhona kuyangena ngoba suke likhipha izinto ezifakwa kuleli gceke enihlala kulo. Yingakho kuzobona zifa lezi zinto, noma ngabe umkhuhlane bukhona uzokwenza okubi, uzobona abanye uthola ukuthi sebefelwa ama-TV, uthola ukuthi omunye ufelwa kufa amakhompyutha abo abafana kakhulu, uthola ukuthi ithuli into asebenza ngayo emsebenzini ivele iyonakale nje eyakhe. Uma ngabe isekhaya lakhe usebenzela ngayo ekhaya lakhe, vele konakale lezo zinto ezinjengalezo. Ngobani na? Ngoba kusuke kuvikeleka ukuthi nina ekhaya ningangenwa ukuthi izinto ezilethwa kunina zinishaye, okungenani azishaye izinto eningaphila-ke futhi zingekho. Yingakho kuba kwethu kubalulekile ukuthi emakhaya noma nje waba ney'nkukhu zibe u-5, kulungile lokho, ukuze uma kwenzeka kwehla izinto ezinjengalezi uyokwazi ukuthi leyo nto leyo iyobe isithathwa izinkukhu. Kuningi uthola ukuthi omunye uvuka imbuzi, makuthi bafuyile, uthola ukuthi uvuka imbuzi iyaxhuga emlenzeni, uthola ukuthi inkukhu isifa unyawo nakuyona, uthola ukuthi inkukhu ayisabona emehlweni, inkomo yala ekhaya isivele yehla nje emzimbeni. Yingoba lokho kufa osuke kulethwe kunina kuke kuthathwa idlozi likuphebeze likuphonse kulezi zinto enizokwazi nina ukuphila zingekho. Okwanamhlanje bakwethu ngicela ukuthi ngime lapho, ngophinda futhi ngiqhubeke futhi nokunye ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle.